Ngakuzwa bhuti. Okay, over to you ke. Ningababona-ke bebashe bekhazimula uma kukhanyilanga kanti-ke ukushona kwalo kuveza sobala umjalo babo. Ningababona-ke bebashe bekhazimula uma kukhanyilanga kanti-ke ukushona kwalo kuveza sobala umjalo babo. Sinta nimkhuleko-ke manje mkhulekele ukuhlakanipha ningakhulekeli ukufana nabo ngoba nabo lempilo abayiphilayo bayayikhokhela akusiyona yabo. Sithe sinye isalukazi kumina ngelinye ilanga ndodana acela ungibhalele inkondlo ungifunisa unembeza wami owangilahlekela mhlazana ngisenze isivumelwano ey'njulini zobusuku. Uthi kusukela ngaleyo langa ukusona kwelanga bekubuzwa kumina ngaqale ngabulala ubaba nomanda landela ngodadewethu. Angikhulumi nje ngezisuzu kamnakwethu kade wasamnikela ngazo. Indodana ngithe ngibhalele inkondlo ungifunisa unembeza wami owangilahlekela ey'njulini zobusuku. Inhloso yami bekuvikela lo mcebo kwazise phela ngenza isivumelwano. Lezi zinto ngenizibonayo azimile ngezithukuthuku zami kanti lezi thukuthuku nalomcebo angikutholile ngamandla ami. Ngithe ngisalalele ngazwela izwi. Ngithe mangiqapha isimo bekuyindodakazi yakhe lo wesifazane esandleni sokudla uphethe isibhamu kulesi esinye uphethe umkhonto. Uthi mawami inkonzo angeke besasiza ngalutho ngoba angeke yayibuyisa lemphefumulo owayilanda ngesihluku. Vele-ke eyamanzi ifa ngamanzi wathatha umkhonto wawugwaza kumina wathatha isibhamu wasidukula ekhanda kube sekusala amaconsi egazi ekuwona ebewufakazi ukuthi laba babili bake baphila emhlabeni. Ningababona-ke bebashe bekhazimula uma kukhanyilanga kanti-ke ukutona kwalo kuveza sobala njalo. Yabo. Alright, kakhulu ke Melissa siyabulela kakhulu manje usenzele umbongo omnandi ke nothathe ke abantu abaninzi siyakulela thanko. Ufumane kanjani kubantu abakufunayo? Ngafumaneka ku WhatsApp ku 083 988 0376 083-988-0376 for WhatsApp ne-calls. Ngatholakala na TikTok, YouTube, Facebook, search Melissa_RSA. Alright, thanko siyabulela mphulaphula emva kwentengiso nguCastor V Semphuli ezangoma zakho. Molo mphulaphuli,